Sanibona Thokozani. Let me be very brief ngale topic engizokhuluma ngayo, ngizothi nje uwaqawaqa. Abantu abaningi-ke kade belokhu bengilokho nje. Kade belokhu bengibuza ukuthi hey manje bhuti, abanye bethi hey manje mkhulu, abanye bethi hey manje mfana wami, abanye bethi hey manje bafo. Nginenkinga lana, bengiphupha kodwa manje angisaphuphi. Ngabe kudalwa yini lokho? Kwesinye isikhathi ngiyaphupha ngivuke sengikhohlwe yonke into engiyiphupha. Kodwa before siye lapho, like, subscribe, click i-bell notification. Uma uyibuke le video ungalilayikanga noma ungasubscribanga, ngeke ize ifike la okumele ifike khona, lento okumele uyizwe. Kodwa uma ulayikile wasubscribe, uzoyizwa lento engifuna uyizwe. Avalwa yini amaphupho? Zivalwa yini ibonakaliso? Yini yenza ukuthi kade uphupha kodwa awusaphuphi? Isikhathi esiningi abathakathi bayakwazi ukwenza lokho ukuthi bekuvale ukuthi ungasaphuphi. Ukuhamba ulala, ya, ukuhamba ulala, uyayivula, uyayivala, uyayivula, uyayivala, uyawehlisa unyusa uzipho. Kuyakwenza ukuthi uvalekelwe amaphupho, ungabe nje usaphupha sidalo. Ukuhamba ulala kuyawavala amaphupho, ngoba abanye uthola ukuthi like umuntu olala naye akahlambulukile, uyabo, ungcolile. Mhlampe makuwukuthi umuntu wesilisa wakhipha isisu, lowo muntu wesifazane nje walala nenkabi, uyabo, walala nomuntu owafelwa unkosikazi, mhlampe walala nomuntu oze kuye nje ukuzokhipha amabhadi akhe ezoshiya lento azoyishiya bese eyahamba. Lokho kuyawavala amaphupho, yabo. Thola omunye unesichitho, unesinyama, unesidina, unesilwane, yabo, kuyawavala amaphupho lokho. Nani futhi abantu besifazane uthole ulala nendoda ibulala abantu, ilala nomahosha, njalo njalo, uyabo. Uthola ukuthi sen-inherit-a lawo ma-spirit lawo, then lokho bese kwenzani? Kuvale ukuthi ngqi ungabisakwazi ukuphupha, uyabo. Bese uyaqala-ke manje awusaphuphi, kwesinye isikhathi uyaphupha uyakhohlwa, uyabo, ngoba lokho kwenza ukuthi uma usungcolile isidalwa siyaqhela kuwe, siyaqhela isidalwa siphume nje kuwe, uyabo. Ingasabi khona i-connection between wena nesidalwa, singasakwazi ngisho ukukuxwayisa nangezinto eziyingozi, uyabo. Singasakwazi ukukuxwayisa nje nangezinto okumele ngabe uyayibona, ungasakwazi ukuyibona, ngoba le connection le ekhona between wena nesidalwa ayisekho, uyabo. Usungcolile, awuhlambulukile. Isidalwa akasihlali endaweni engcolile, kufana nomoya ongcwele, awuhlali endaweni engcolile, uyabo. So enye yezinto engavala amaphupho le. Enye into elimaza abantu evala amaphupho, sifike isidalwa sizokutshela iphupho, into ebalulekile, yabo. Uthole ukuthi it's a confidential information okumele uyigcine kuwena. Uyasuka wena, uyathatha leyo ndaba leyo isidalwa esikutsheleyo, uyayiletha kimi njengomuntu wakamaphisa, uyabo. Uyiletha kumina. Sorry about that, ngibe nokuphazamiseka okuncane, angisanothi ngigcinephi. So-ke if kuwukuthi wena uthathe iy'ndaba zethongo lakho uzoyixoxela mina confidential, angazi-ke nami ukuthi uhlukanisa kanjani ukuthi this is confidential and this I can ask. Kodwa if kuwukuthi unembeza wakho uthi mthembe lowo muntu, kodwa isikhathi esiningi ngojwayele ukuthi ithongo lakho uma likubonise something, ufunda ukuguqa phansi uphahle, ukhulume nalo, lichazele ukuthi hhayi lokhu angiqondi, cela ningihlaziyele nina abasekutheni, yabo. Then-ke if kuwukuthi uyahluleka-ke usungeza kithi uzobuza,
Kodwa-ke akuthina-ke sonke silungile, abanye abantu bayaganga. Ngizobona ukuthi mhlawumpe unesiphiwo esingaphezu kwesami bese ngifuna ukwenza iplani yokuthi ngisithathe kube yisami sisebenzele mina. Ya, iyona into evala amaphupho leyo, ukuthi ithongo lisuke lingasakuthembi noma alisekho kuwe. Usufana nje nomuntu oyihambelayo, ufana nomuntu ofile ehamba, awusenathongo, awunankilosi, awunalutho. Lokho kudala ukuhambulala. Ngeke kuphuphe-ke usuyifele, ngeke uzuphuphe. Sengikhulume kakhulu osukwini lanamhlanje. 0749012457 WhatsApp wami if kuwukuthi khona ufuna ukukubuza. Danko.